Ithini into lapho bafo? Kamba. Hey, wendoda. Jabulanga. Hayi, ngiyobona imama phela. Hayi. Wena bafo efanele nami engisingile. Ngoba nale ngane ongiqhoshela ngayo ayikudobhi snacks. We bafo kungcono mina ikhona yona le engangidobhisi lutho yabo. Hey, kodwa phela we bafo yabona yabona namhlanje ngikhathele. Sekukuthi ngiza ngale ngqondo yokuthi yanqaba namhlanje ukuza la endlini. Mina nayo nje ngeke sisaxhumana. Ngoba yanqaba. Ngiyayiblutika ku WhatsApp, ngiyayiblutika everywhere. Iyangifonela, ngiyaziba ama calls. Singaxabene lutho. Singa ingekho into esiyibangayo enkabi yami. Ngivumelana nawe bafo. Seside phela isikhathi mina le ngane ungadobhi lutho. Enkabi yami. Yabona ke namhlanje elamanqamu. Hayi ngeke. Ukuthi even ngiyenza lento le angeke ngiyikhombise ukuthi mina ngiyayala or yabona nje ngizophuma nje kuyo light. Hayi ngeke nkabi yami, ngeke seside lesikhathi. Yabo sesizokukhipha ngisho ey'nqoleni asiyenzi. Hayi, yabona ke mina ngiyingqwele evuthiwe. Hayi hayi hayi. Hayi, ngisha nesobho mfana wami uthi ngikuyeke usale kanje wena. Hayi awuhambe kami kule ntombi yakho. Hayi akuhluphe baba. Hayi akubalwa kulungile. So, hey, ubafo mazophila nengqwele uhlale ngenantombi. Mama kuziwa kwezothando akukhalikhali ingqwele nesobho la. Awusukani madoda. Right kodwa sithando sami? Right wena? Awusukani. Ngi-right. Ngixolise kokulindisa yazi. Hawu ngoba usufikile akunankinga. Hayi, ngizwa kahle, ngizwa kahle. Okay. Kahle hle kawusho ubungibizeleni la. Hayi, akubalwa phela sithando. Mina bengiyifisela nje ukubona wena. Nanokuthi phela ngane yakwethu kade kwasasithandana. Lutho nje ukungivala endlini. Hawu. Hawu Ndumiso, manje kuyaphike lokho ngoba phela sasikhulume kahle ngale ndaba ukuthi nje phindi nje sikhulume ngale ndaba. Hawu Lwandle ngane yakwethu. Ayisho. Ngisho nje ngithi sengikhathele ukulinda. Kunini kwasangilindile ngithi uzovuma uzovuma uze kube manje lutho. Cha nje ngakutshela ngathi ngicela singaphindi sikhulume ngale ndaba. Mina ongafuni ukuzwa la. Ngiyacelela sithando. Ngiyacela kakodwa nje. Hawu. Akunankinga kumusho njalo singahamba. Kodwa hayi kukho nje sizokwenza nje. Siyazi. Hayi kulungile sithando. Ake ngithi ngiyasenze lutho as kuyisicelo sakho yabo. Singahamba dala. Awusuka nemadoda. Hawu mama. Hawu. Hawu ngicela uzongijoyina phela sihlale sonke la embhedeni yini manje? I know ngicela ngihlezi khona. Hawu ngiyacela phela sithando yini manje? Ngijoyina hawu. Hawu sakhuluma ke. Yazi Dumiso kunento bekufanele ukuthi ngikutshene yona. Hawu. Sithando sami. Wasuba serious manje kwenze njani? Ndumiso. Kunento ofanele ukuthi ngikutshene yona. And lento serious. Okusengenzeka ukuthi emva kokuba sengikutshenile yona kube kuphela kothando lwethu. Hayi bo Lwandle. Suqala ungithusa ke yazi manje. Ndumiso. Into engenza ukuthi ngigcine ngivumile ukuthi ngize la endlini ingoba kunento okufanele ngikutshene yona. Ndumiso, ngiyakuthanda futhi ngiyohlezi ngikuthanda. Ngicela ungakukhohlwa lokho. Ndumiso, I'm HIV positive futhi ngazalwa nayo. That's why benginqaba ukuthi ngize la endlini ngoba ngiyasazi isimo sami.